Yebo. Hlele ngizwa bethi umuntu nomlotha, umlotha womuntu, okusho phela labantu abashiswayo babe umlotha. Abanye bethi sinamanzi ezidumbu. Nizenzani lezi zinto lezi? Abanye sithi masifisa lukazi nomnumzana ukuthi hayi mina ngifuna ukushiswa, kuthatha umlotha uzobekwe ekhaya. Babhizi abanye bacaphuna laphana ngemicijo yama-teaspoon selokhu bacaphuna bahamba benako babuye bengasenako. La manzi la kuthiwa amanzi ezidumbu enisifonela lithi ninawo, ngamanzi akhanywe kumuntu noma adonswe kumuntu esaphila noma sefile, umjuluko wakhe esefile yokugcina. Ayini lamanzi la? Amanzi akhandiwe okumomisa noma okumeza ngaboli. Ayini lamanzi othiwa amanzi ezidumbu la? Enisifonela sonke isikhathi nithi ninamanzi ezidumbu, nokufonela inyanga abaprofeti nezangoma kuthiwa kuba hayi sinamanzi ezidumbu. Omunye afuna athi nginomlotha womuntu owashiswayo wa-incrementwa. Funa ukwazi ukuthi lezi zinto lezi zenzani, nina nizenzani, ngoba phela